ubungabi umfundisi, umdikoni ungaganiwe. Angiphathi ukuba u-archbishop. Abantu abanqeni namhlanje ukukhuphula umuntu bamsuse emongamelini. Umuntu esedivozile kodwa uze kuthiwa uphakanyisa yedwa unikeza isikhundla unikeza isikhundla sobishop, omunye sobu-archbishop. Kodwa umuntu udivozile, yabo. Mhlawumbe omunye udlulele unkosikazi emhlabeni. Izinto esigcine siyibona emabandleni eZayoni ebekade zingekho lezo zinto lezo. So ikhundla mfowethu nawe dadewethu, ikhundla eZayoni zilimaze kakhulu ibandla. Abantu into ebesiyibuka, abantu bazi kahle ukuthi umthetho uthini. Kodwa abantu umuntu avesana afuna ukuba umfundisi ekepitisa umuntu, afuna ukuba umfundisi. Uba umfundisi kanjani okepitisile? Akulotshole, akhishwe ngisho isiqhano kulowo muzi. Abantu bathathe imithetho abazi kwangeyama abantu. Uze abanye sebethi, hayi imithetho yakudala leyo. Sebexova, yabo. Izinto ebesiyibuka lezo sezenzeka. Umthetho usulahleka. So-ke yini kujahwe zona ikhundla, yabo. Ikhundla ziyingozi ngoba even noma sekuwamalo